esasibone laphaya kwakuyiphupho nje. UMadluphuthu bandla wayiphuphela kabi ngendlela yokuthi waphuphe seyiphoyisa kanti eqinisweni babengakabuyelani nobaba wakhe. No, we're trying for. You know, he'll die for you. I will die for you. I will die for you. I will cry for you. No, Waka walizwaphi nje wena iphoyisa lilolethi wakaka kwakwamaphupho ngampela lawa. Buka, yini? Yinto ungilahlelang. Hayi ngikulahla. No. Cela amateksi wami angiboni kahle. Cela amateksi wami. Awazi wena. Awazi baby. Ungilahlile cabanga. Ungasena nix sengiyisendeniya. Ungasena nix. Ungilahlile wena. Ndondo, ngifisa umoya yeso. Lokuyiphupho, yonke lento leyo ikhulumayo ayikho. Mina nawe si right, angiyindawo. Angithi angibona ngilayiduze kwakho. Angithi angibona. Amaphoyisa, ama-restaurant, oshoti. Ngicela ukuthi ungafaki umama akho lezinto lezi. Ngicela ukuthi nje simhloniphe. Ungakhulumi kanjalo. Ayikho yonke lento ekukhulumayo. Ubuphupha nje. Yazi kuyenzeka abantu bayaphupha. I-nightmare. Mina sifonela i-bank manager. Ngiphuphe cabanga mina nobabami wena ungilahlile. Ubabami mina ngayomfuna eJozi. Iyo. Ngamthola sasebenza e-restaurant saba amaphoyisa. Iyo. Cabanga mina ngibopha abantu ngapha bengine-brother yami lapha yana uyashona. Angisafuna ukulala ubephuphe nami ngiphuphe kunoshoti aculisa. Sithi akaka. Kusho ukuthi mina UMadluphuthu wayephupha kabi ngempela nkosi yami. Awu, sibona uMadluphuthu impela usekhona lapha emzini wakhe umuhle kanokusho. Kusho ukuthi nemali leyo yayingakampheleli. Kodwa-ke iphupho elinjani kanti leli elimphathe kabi kangaka? Kusho ukuthi ngampela uyogcina kwenzeke konke lokhu. Ngabe uyoba yiphoyisa, ngabe uyowakaka. Awu nkosi yami uMadluphuthu uyiphuphela kabi nje. Iy'mali zakhe usenazo. Morning, baby. Yini ngathi awukho right? Yini lekuphalaza? Ndondo. Angithi izolo ngidilile ngathi iphupho leli ungazikhathazi kahle. mara why nakiqinisa ngemile phela ngathi iphupho. Asi, zolo ukhuluma ngayo. Cela ngihlale phansi. Iphupho leli iphupho. Zonke nje izinto zaziphetha kuleli phupho likaMadluphuthu. Bonke nje abantu babemshintshele. Ngisho nonkosikazi wakhe imbala wayeseyimpuputhe. Lana kuseMozambique, lona simbonayo uShikota ongumfoko omncane kababa kaMadluphuthu uKhumalo. Kanti uyathanda ukugijima futhi ugalagala lwenyanga. Abanye baza bathi uyathakatha ngoba unezilwana kazulu. We can't overcome, we give you everything.
shwem. Wathanda kuziyenza ngcono ma. Futhi mhlambi wakho unuka kabi. Ende mani Suza. Ngiyawuthanda musuza wami. Because uninukela kamnandi. Awuthandi musu. Hayi suka. Ushikota lona akesifani nawo wonke umuntu futhi unodikoloshe wakhe abambiza ngokuthi umamjiji akathakatha ngawo. Shikota. Mama Jiji. Wathola apha amavenda. Hey, Mama Jiji. Wabona manje? Nikutshelile kathi nifuna bonke lebathakathi. Nifuna all the nation yabathakathi. Khona manje nikuphathele amavenda. Imachanga. Imazulu. Imaswati. Niletha all the nation. Uzabajawulela wena ngoba wabathanda abathakathi. Shikota. Ngathi ngiyayithanda yanga. Ngathi bangayiphinda. Umamjiji lona wayethandela umculo nokudansa phela ayigidele nje. Wayathanda kabi ukuthi agide ngaphambi kokuba aphume beyothakatha. Wayegidela lonke nje uhlobo lomgido owenziwa. Wayekuthanda kabi ukuyiphumela nje agide ejabulisa abantu. Umamjiji kwakuyiqhawe ngempela kodwa kwakufiwa ngokuthakatha. Umamjiji lona wayengezwani nabantu abacebile abanemali. Wayengabafuni nje abantu abaphumelelayo. Asazi-ke ukuthi kuzokwenzekalani uma kufika uMadluphuthu lana. Zela. Ngawuloyi. Iyathakatha. Ibanga uShikota. Ngakumlethela amavenda. Azamjonga. Ngawulethiyathi. Ngizokuloya. Yeah. Uzashinda nganganayo. Thina ngikupheka thina matokoloshi. Siyaloya. Hayi ukudlala. Ngifuna sithakathe. Bonke abantu abanemali. Ngale mali uzokaka. Uzashinda ngangana nix. Uzashinda ngokuhlupheka. Ngiyaloya. Abantu bafile ngenxa yawo. Yeah. Ingoba ngiyathakatha. Khona manje fanele senze umsebenzi wethu. Ukuzokhombisa ukuthi singabaloyi. Nizile nonke. Ubani tupe. Hayi, Mama Jiji. Akekho umuntu wathi phela. Bonke abantu bayazi ukuthi mina ngimthakathi mkhulu. Yeah. Ngizosala kahle. Niqula. Wathi ngelinye ilanga uShikota lona umfuka Khumalo wakhathala ukuthakatha. Kodwa kwakungekho ndlela engakwazi ukuthi wayengahlukana kanjani nalo mamjiji owudikoloshe wakhe. Wayengasakufuni ukuthakatha lokhu. Akekho umuntu wazisola njengami. Hayi nazisola mpela. Khona manje letikoloshe. Ayifuni kuyekela buthakathi. Hayi. Aniyazi naye mfundisi. Kodwa uzaphi? Hayi. Nazisola. Hayi. Kodwa because seni-Christian nizathandaza mpela. God will protect you. Letikoloshe. Hayi. Akekho umuntu wazisola njengami. Ngizisola straight. Ikhona tikoloshi ngahlula God. Hayi. Ngizoyanya. Yahlula God. God Almighty. Never. Ayikwazi. Yonke indawo uShikota kwakhulunywa ngaye ngisho nasemabandleni emasontweni imbala. Abantu babemsaba kabi uShikota lona ngoba bethi phela uyathakatha futhi unodikoloshe. Wayethakatha ngempela uShikota kodwa engasakuthandi lokho futhi esefuna ukuyinikelwa phela esontweni. Ngifile bathandekayo benkosi iningi lenu likhala nalomdikoloshe kaShikota. Kodwa ke mina esengimcabanile ukuthi asibizeni uShikota loyo ekade khona lapha enkozweni sizokwazi ukumbeka izandla bazalwane simthandazele. Ngeke lenkosi nithi nodikoloshe imphala uyokufundisa uShikota lo kumele aphenduke bazalwane. Amen. Amen. UShikota bazalwane. Ngoba uShikota lo usabaqede bonke abantu njengoba
Shikoda. Ngisakhuluma nawe ndodana. Hawu, ile into enowanulalela kelekeni. Mfundisi, lolo wanushayini na mina. Funda kwenye ichaba la kelekeni. Mzalwane, umoya phansi mzalwane. Ndodana, wamukelekile. Kodwa inkonzelo, unjethafuna ndodana yami. Ngifuna bona abantu bafana nango Shikoda laba. Ukuze kufakazeke ukuthi le nkosi iyasebenza. Amanye bazalwane. Noma ngabe kuthiwa impela izolo zakhe zibovu njengegazi, kodwa njengoba kuhlokwe ndodana. Ngegama likaJesu. Amanye bazalwane. Ndodana, wemukelekile emsebenzini. Ngiyajabula ndodana uma ngabe sokhethe uze enkonzweni mzalwane. Pastor, nami najawula. Khuluma impela ndodana. Ya, ukuthi niyamukele lapha phakathi enkonzweni. Nakho-ke ndodana, inkosi akhethi muntu mntanami. Umukelekile. Nami nizile lapha ngoba nizimisele to change. Awu, ebenza uthisa. Mfundisi, Ungene uJesu. nalethi inkolosi niyazama. Awu ndodana, ngenzile inkosi. Hlukana noTikoloshe ndodana yami. Hlukana noTikoloshe. Ngegama likaJesu. Amane. Yebo mfundisi, manje nami ngiyamtshela lethi inkolosi kuthi naye ayenze kutshintsha atshintshe mfundisi. Ndodana, hlukana noTikoloshe. Hlukana noTikoloshe ndodana. Ngenzile inkosi ndodana. UTikoloshe noma ngabe njani ndimoni. Uzonyethela. Uzohamba uTikoloshe ndodana. Uhambile kumanje sikhuluma nje. Hayi, uhambile kuphi? Ukhona usele lapha ekhaya mfundisi. Yiba nokolo ndodana. Ngenzile inkosi. Sizomnqoba uSathane. Ya, nami ngiyathemba kuthi sizamnqoba lesithathu letikolosi. Aphele uTikoloshe. Ya, ahambe nesitele. Ahambe uTikoloshe ndodana. Akakuhluphi. Awu, ngenzile inkosi yethu Jesu Kristu. Ndodana, uTikoloshe. Sizomnqoba. Sizomnqoba wonke amadimoni ndodana. Haleluya pastor. Haleluya bazalwane. Uzothanda inkosi uJesu. Uzothanda uJesu mzalwane. Ngizocela umbali noTaliso. Ngabe siphe umculo. Sabukele nansi incebe yenkosini. Sabika umbali. Awu, Shikoda. Washintsha iphisa ngempela ukuphuma nje ndodana sewenze njani? Ngathi umuhle kangaka. Pastor, wazi ngitshintsha nje. Phela, mani smart, nimuhle, nibuyele ekhaya. Awu, Lethi inkolosi izabona ukuthi mina ngibuya esontweni. kodwa ndodana ungasaba uTikoloshe usukhethe inkosi. Hayi, angitembi lento. Hayi, phela kunini nikhulunywa naye?
Kusho ukuthi impela ke mangabe imthandazo engayizwakali. Uzofanele sibone elinye iqhinga. Uzonalo elinye iplani ndoda. Awuzama ukuzongibona kusasa. Uzongibona kusasa. Khona iplani engiphezu kwalo ke manje. Hayi shintsha ndoda nokhululeke. Bengifuna ungena etoilet. Ngizosebenzisa le toilet malena ndoda. Hayi goodbye. Goodbye pastor. uShikota lona izwi lenkosi lalimngene ngempela wathi mayefika ekhaya wabona ukuthi ngcono akhulume nomamjiji. Sofunani manje? Shikota. Mina nibona ukuthi kudala sisewenza siyenza le utakati sibudala abantu manje bantu baphelile manje benicela ukuthi siyeke le utakati. Shikota. Ufuna ukuba mstop. Hayi mina benikucela nje ukuthi asiyeki kakhulu siyeka kancane temporary nje. Shikota. For 200 years. Yiloya. Ngicabangisisa kahle lento. Tshela nalo mfundisi nyana wakho. Ngizanisebenza. Mina benikucela nje. Ngizonisebenza Shikota. Angingazi kahle. Ngumamjiji mina. Phela mina senibone again. Shikota. Ngafuna ukuba mstop. Ungitshela. Ngizodila nawe manje. Dala ngibulala abokhokho nabokhokho. Ngizomtshela ngekubulo. Ungitholela uzomshiya la. Ngiyekubuthakathi. Ngifuna bona laba abavich abaphethe imali. Ubashage like me. Babheke phansi phezulu. uShikota kumhambelanga kahle neze kumamjiji wabona ukuthi ngcono ayokhuluma nomfundisi Zwane amnike lenye iqhinga. Sakubona mfundisi. Sobona ndodana Shikota. Hayi nizokuona. Wenze njani? Futhi kwachisa udala nihamba nicela sihlale eMutunzi. Hayi kulungile ndodana. Singahlala phansi. Asihlale lapha phansi ndodana. Ngizoke ngizwe kahle impela ukuthi ngabe kuhamba kanjani ngoba phela selokhu ngakukhuza nje. Ngiyabona abantu bayaphela la endaweni. Awubheke nje lo mnumzane walapha naye ushonile. Abantu basakhala ndodana ngalotiko losho wakho. Bani umamjiji nomamjiji. Sebaqedile abantu. Kanti akwazi umkhuzi njengoba sasikhulumile phela ndodana. Pastor. Hayi nizamile konke. Wathi zolo lokhu benikhulunywa naye. Nimutshela ukuthi phela senijikile. Born again. Naye ibe born again. Ha? Wanitshela ukuthi mina nale mfundisi wami. Nami usebala mina futhi. Hey, ngisholakele. Ukuthi umuntu ufanele aqinise impela emthathazweni ndodana. Hey, Wewe, konakele-ke mamusha. hayi impela. Mfundisi. Wayazi nawe ukuthi nichinjile. Nikatele utakati. Awukathandazi ngokwenele ndodana. Uyabona-ke ngoba imithandazo iyehluleka. Nesibhamu la endlini. Unayinwele-ke. Uyabona sengicabange kahle. Mangabe shaya nesibhamu. One time, phela umsebenzi. File le nto. Umthandazo uhlulekile phela sothini manje. Utsho ukuthi le tiko loshiyami lizabulawa isibhamu. Kufanele udubule le nto mani. Vele ife nya. Wabona manganinika lesibhamu. Ya. Ningashaya straight lapha ekhaya. Ulungile wazendlini. Ngiyokunika. Letha isibhamu. Ya. Kwenzeka-ke ngelinye ilanga umamjiji walala wakubonakala ukuthi wekhathele kakhulu asazi ukuthi kwakwenziwe yini ukuthi ngaleli langa engayi nje ngisho ukuyothakatha avele akhethe ukuzilalela. Hawu umamjiji wabantu wayelele impela edonsa ukuthi ubuthongo lobu.
kanjalo mamjiji wangena ushikoda. Futhi ngikuthole kahle ulele. Kanti bengingayazi nokuthi itiko loshiyalala lisayibulela kamnandi ilele. Awuthi-ke Yini le? 1, 2, 3. Abheke music. Ubani uthi ngifuna ngombokombo? Mamjiji, wabona le nto le ngoba wena umufishane manje yona iza kuyenza ukuthi ube mude. Wabona namanje benginizama kukuyenza ube mude. Iyarasa man. Ya, Awuthumbo. ayi, Why you trying? ayi, mamjiji, ayi, ayi, ayi. Akasizi ukuthi unjani kuwe. Uyitholaphi le nto shikoda? Ngoba ngiyake ngizidlalele, ngizithulele. Wenza into zakho, ngani? Hayi, hayi, mamjiji, hayi. Shikoda, wenza into. Ucabanga uqala ukuthi wenzani? Ya, Uzabuya. Siseka kanjani? Wow, akafu mamjiji noma sedutshulo. Basta! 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 Kodwa shikoda, wenze njani-ke manje? Usuqedile ngalotikolosho wakho? imhlode lena. Wazi nikhipha isibhamu straight. Ndakhomba letikolosho. Nathi ba. Ha? Wani mangazi? Ayiphi? Ayiphi le nto pastor? Wazi ithi kumunandi. Ithi nichisa kamunandi. Wazi yasuka lapha. Na seyithatha isibhamu manje. Ithi ufuna kuyenza mina. Hayi. Imhlode le. Wabona pastor? Mina senicabangile. Ngibona ukuthi kungcono. Nisuke. Wabona tonight. Niyasuka la Mozambique. Uyangishiya-ke mina. Niyagoda. Ushikoda akalitholanga elinye icebo ukuthi engambalekela kanjani umamjiji. Wabona nje ukuthi ungcono asana sesebenzisana naye umamjiji lona. Kodwa phela abantu baselokishini babengovala umlomo ngokuthi ubulala abantu njalo. Wayengasakufuni kodwa naye ukuthakatha, kodwa ingekho into ayingayenza. Thomi, nayilenhla leyo shikoda. Yina Thomi, angithi nje uyabulala isikota uzosala nazo bye bye. Shikoda, akhathani mara wena ukubulala abantu ngaloku buthakathi bakho. Hey, bekala. Nikataka yini kubulala abantu? Wazi wena. Awuniyazi wena. Suzosindela lo tokolosho wakho ngiyakutshela. Unijwayela kabi manje. Khona manje unitshela netikolosho. Uyamyazi itikoloshi wena. Ngiyamazi angithi Wazi mina wanithatha one touch uzambona nemehlo letikolosho wakhulunyanga ngamyazi. Uzongenzani? Ah, suka nizakwenza. Uzongiyeka. Angeke ngizike. Wanibona ukuthi niyasethenga nijulukile lapha emakhopha uzonitshela netikolosho. Uyazi netikolosho wena. Unitshele lokishila kini nonke. Ubatshele ukuthi mina chikoda. Nizobathingela tikolosho. Awukhathali ukubulala abantu. Kunina abantu bafa ngendaba yakho. Hey, bekala aninandaba nekukhathala. Futhi akukhathala. Hayi, kuthenge yokubafte. Nawe futhi. Nikamubiza mamjiji. Bazawuba ngani bayasha. Wow, kwathi kusenjalo wafika umfowabo kaShikoda uKhumalo ebuya eGoli. Bajabulelana ngoba umhlola. Wasubona nje ngempela ukuthi ahlangene amantu. Hayi wangena nje phakathi wena mfowethu. Ya. Hayi kuseka. Hayi hlala phansi. Amasofa amahle kanje. Hayi man. Angithi nawe wayazi ukuthi i-government yethu yasithanda kabi. Yasinika lezi zinto free, especially masizoboda. Ya, okumamjiji. Mamjiji. Hey, mfowethu. Yini ngathi uzena indaba esiriya? Hlala phansi. Yini awutsho? Ufuna kungibonelana? Ufuna mamjiji? Ngiyabona ngathi une-trouble man. Please man, ungasabi.
We are brothers. Izakini nezakusiza man. We are brothers. Iligazi liwa. Ukhumalo ubaba kaMadla uPhuthu wamchazela konke umfowabo uShikota ukuthi indodana yakhe imjikele kanjani. Wamtshela nokuthi ubambe i8 million kwiloto. Wathi mayethola leyo mali wavela wamxosha yena. Noma ke uShikota wayengasathandi ukuthakatha nokubulala abantu, kodwa wathi mayezwa lelo le8 million wazimisela ukuthi nakanjani uzomsiza umfowabo lona. Niyenza wena mfowethu ukuthi wakhala. Shem. Of course ke mina nizakusiza. Wabona? Nizanza sure ukuthi masisuka nigezi ukala. Bese ke makuba mnyama. Sisuke sihambe nikumikise lapha mamjiji nimfihle khona. Ngajabula kakhulu futhi. Of course Shem. Hamba kuyogeza. Mamjiji, ibuyile mfowethu ikhumalo eGoli. Mamjiji, awuguqi mthakathi wasekhaya. Size kuwe ngizokubona. £7. Mamjiji, amasimbani la akhuluma uShikota yokuthi thina siye kubuthakathi. Phela mina nomuntu angimazi. Ubuya semntweni. Wamtshela ukuthi yena ibona ke. La akudlalwa la. Singabathatha abakhulu la. Ngani siyathatha. Nalamhlanje ngisathatha. Ambalala mina sengiza kuthiwa uShikota usejikile. Sokuyibona game. Masimba manu lawo. Ngimzwile mina khuluma Shikota. Hayi. Mamjiji. Mina banithi beningathi ukuthi siyeke kuthakathi all together. Mina benithi siyeke nje temporary. Kodwa ke ngoba nangu umfowethu naye unitshelile ukuthi hey ma problem le eJubek. Manje naqawanga nawona ukuthi hayi kungcono nibuyele kuthakathi nikwazi kusolve yonke le ma problem. Now I'm family. Ningazohleka amasimba la. Ngeke ngibone bona ehleka kanje. Awumtshela ngalo manje wakho. Mamjiji, ngifuna ukuthi uMadla uPhuthu abe yisidwedwe. Uyangizwa? Ngifuna ukuthi ubuyisele lamafinyela wakhe lawa phela. Ngifuna ukuthi anuke nakahamba phakathi kwabantu, anuke, uyangizwa? Akasazi kahle la ekhaya. Phela la ekhaya singabathakathi abakhulu kahle. Ngabheka nje siya la eGoli. Uthena akathola le 8 million wangijikela. Ngizombonisa ke. Ngifuna futhi enye into Mamjiji. Ngifuna ukuthi ubulale nomntwana wakhe. Ngifuna ukuthi umfazi wakhe amlahle. 8 million. Ayedwa. Ayekele Khumalo nefamily nephandle. Hayi suka. Phela mhlambe ngabe nathi usinikile le 8 million. Besizayeka uthakathi ngoba imali ikhona. Manje sizayeka kanjani? Hayi suka. Back to wena Mamjiji. Straight niyathakatha manje. Angifunde ngane. Ingane njani engalaleli ukwayo? Inkosi mina emshadweni wayo. Nemali yomngami. Lethekile lomngami phela. Ungijwayela kabi yazi masimbatha. Uzokushaya imbulala ngelanga nangamthola. Unkosi emshadweni wakhe. Ngiphethe umuntu omusha mzukulu. Ngizampheka uMadla uPhuthu. Awuzothi uyasha. Njengoba ushilo mzukulu. uMadla uPhuthu. Uyi-bloody shame. Bloody shit. Rubbish. Somsebenza. Ziyeza. 8 million. I1. Uyahlanya. Asiyetheni ifanele yakhe. Uyahlanya uMadla uPhuthu. Ha. Singabuyela. Sibuyele buthakathi sikwazi ukuthi sisize imfowethu. We must help him. Ngicela sikumele
wajika cishe ngasikhathi wavele wathatha isithuthuthu sakhe wayishona khona kumadluputhu loyo eyobona ukuthi le nto ayoyishoyo ushikota nokhumalo lona ngabe yiqiniso yini. Umamchithi wathi ngampela kubona umuzo omkhulu kangaka futhi omuhle wabhekisisa kahle wayengabathandi phela ngampela abantu abacebile wabona nje ukuthi umsebenzi wakhe ulele lapha ngoba keziswani neze nabantu abanemali eningi. Wangena kanjalo-ke umamchithi wabathola belele wasefaka imithi yakhe wabaphambisa izingqondo ukuthi bangamboni nokumbona ukuthi ukhona la endlini ngoba babengazi ukuthi kwenzakalani ngampela sebexakwe le mithi kamamchithi. Sanganisa ngampela babengasabona nokubonana nomunye wayecabanga ukuthi ngomunye osha omunye babengazi phela ukuthi akusekhona umuntu ophakathi kwabo. Umchithi wayesefika esikhulu ngempela isichitho lapha ngendlela yokuthi unono wavele ubona ukuthi mangahlukane nalesiphoxa esiwumadluphuthu wavele wathatha zonke impahla wangena indlela waze wamkhuthuza nayo yonke imali ngisho yonke into oyenayo yonke nje inhlobo yemali wahamba nayo unono wasale seyihluphekela umadluphuthu. Ukhumalo labo bobabili phela umamchithi wayengabatshelanga ukuthi usebashile yena usehambile uselena kumadluphuthu eGoli bona-ke bavele bangena indlela bahamba. Wabona wena Khumalo, le ndaba yakho yokungabi nepassport hayi yasibulala khona manje sijampa amadragi hayi wabona masotsha Uhambo lwabo lusangampela uhle neze ngoba lona omunye wayengenalo nasho nepassport babehambe emahlathini behlangana nezinto eziyingozi zodwa kwakubi kubi ngempela lana kodwa babefuna ukuyofinyelela khona eGoli ukuze balayele umadluphuthu. Kodwa
nenhlanhla enkulu ngoba ngisho namabhuku esimbala ayengabonakile azenzela nje izinto zawo. Wathola ithuba elikhulu ukuthi bebalekeke beyihambele. Hey man, bekela kumar. Lekela kukatela man. Uyazi ukuthi kunamabhulu ezila. And namasotha waseMozambique. Hey man, ubheke man. Please man, you fight. Washuka. Wabona le ndaba yakho. Vile kuma vile passport. Deka manje sigibela isihlahla. Yabona. Thola. Dank is karat. Zeka, sole. Dank is karat. Era ya gor. Ya. Pati ya shama. Hey, ya. Ya pati. Sole. Sole dogi. Dogi me. Ai. Sole. Sole. Thank you just home seki. Ngote just home seki. Me pala ka Mozambique mwe. Ai. No. Miyakwe. Egoli. Yeah. Egoli. Yeah. Ngone ka Mozambique ari nanzilo kuneme egoli. Ai. No. Beka hands. Yim. Beka hands yim. Yeah. Iwe man. Mina. Webe. We man. Indlovu. Ndlovu. Lo man lo. Brother. My brother. Kumar. Brother Ndlovu. Ndlovu na Kumar. Ndlovu na Kumar na Ndlovu. Sithini isaka lesi Ndlovu? Indlovu. Yeah. Please man. Pois soja. Yakela Ndlovu. Wabona Indlovu igcwele yonke le ndawo le. Mangavela. Sizabalekela kuthi. Mina ngiyayidubula mina Ndlovu man. Edubula Ndlovu ngantshela Ndlovu nawo uzodubula wena mina Ndlovu ngiyayidubula. Ndakudubula sweswe mina. Yeah. Dubula passport angwe. Passport. Amina to. Mikhomeni la. Understand passport? Passport. Wasibona namuhla ngihlala ndabadya la. Ndabadya isibamu la. Mikhomeni la. Ibeke. Ibhomu le. Ai. Funa nte pheketa ngwe. Yeah. Fula la wena. Hayi. Fula la. Nakubona. Fula. Navula. Slow. Imthani. Kahle. Mthwana. Fula. Phomula. Fula. Yeah, navula. Navula malaifula. Fula la wena. Ingarayila ibhomu. Sasafta ibhomu. Imalenza kula. Fula man. Please. Fula no please. Ai. Imthani. Yawe. Awusangifonela wena mina. Shut. Ngamnye. English. Yawe. Lo. Subula timpahla leti. Subula. Nikhulule. Subula. Subula bhaji le. Yeah. Subula na hem. Subula nkwasi na buruku leswi. La kuboka bukhoma ngati bomb. Abantu bitani chief for nothing. Chief. Chief yama. Yeah. Chief yama solo ya Mozambique me. Subula. Ami Jimmy no Jima, Subula buruku le bo. Yeah. Subula buruku le. Subula. Yote. Slow. Yeah. Swala Yeah. Swala. Yeah. Masakufamba kona masikona. Such. Nabajoki. Nabajoki umbala. Nabalewani. Tatari. Nabalewani. Ai. Come on. Fula na tu. Take him by. Itakana ibana. Man bala bela somba. Company suspend. I'm hoping. Come. Just to Mozambique. Mozambique. Yeah. Imbala mathethenis, was it? Imbala mathethenis. Uyajuma. Imbala leso.
Yeah. Mia John, manje. Yeah. Mfamba mbalelwe, swata ngoma mzambi. Yeah. Ngona mbalekile. Yeah. Baba ke. Yeah. Baba, tuzoma baba. uMadlubhuti wasekugqogqela ngempela phela unono wasethatha yonke imali uMadlubhuti-ke wacabanga ukubuyela kube ekhaya wayesehluphekile Hawu mama laphulele khona nakhona lapho phela uMadlubhuti waba nenhlanhla ngoba wathola ubaba wakhe engekho ekhaya eseMozambiki ukube wayemtholile kodwa ucatshala naye emxosha ngoba phela naye wayemxoshile kuloya muzi wakhe kanakusho Hawu mama laphulele khona ucela ubheke nami izitha zami sifuna umbona ngilele phansi bangane nezihloko sebafuna ukudla phansi angisakhulumi vele bahleba ngathi abondaba bathi mina vele njaye philifa la umathema uthi ngikahlile isiko lami wena usaphila bushaya isifuba ngacela utshela umdala bless inzalo ya ngikhulile ngiyindoda ngothando lwakho mathola umshado mfundiso yakho ngoba wena bandla uthazo yakho yabona uvokubile wololo kwasekonakele ngempela bafika phela okhumalo esehamba nomfowabo oyinyanga enkulu vele bahleba ngathi uyangizwa na laphulele khona Ya wena. Ubekwa yini la kwami? Ubekwa yini la kwami? Yini utakulethela kwami? Thula mfowethu. Beka la. Wena bathi kwani imadlali futhi. Waniyazi mina? Uyazi ukuthi wena wahlusha mfowethu. Wasikhondelela man. Uzolitselela kwakho moya. Umanje othi kufuneka amanzi la. Hayi. Baskisi. Bekara, akulali blomu leka mama yako mix. Futa, ujwele man. Ukosile futi yami, nale duda, nizwile. Yabona mjani? Mtatana konke mnako, yabona mjani? Yonke. Bekara, wena, ukabanga kuti aliyana. Kuti wena, ukona inye ndonda, isiduda. Nikosha, info ya kiti. Injini yai. 6 months. Mujale futi. Bekalifa man. Tura man. Bekara, futi. Lento ina mafinyira. Asi yangu sini hega, this goes in you. Isa. wena usaphila bushaya isifuba ngaphola utshela umdala bless inzalo ya ngikhulile ngiyindoda uthando lwakho mathola umshado mfundiso yakho ufathi wazama ngazo zonke indlela ukuthi athole uMadlubhuti ocingweni wamangala nje ukuthi kodwa ngabe kwenze njani uMadlubhuti engalibambi nje nocingo Was it Charlie? Eti milio. Kuna maji. Nikamanje le eti milio. Ani benyi nokubeni. Kodwa ini beni shaligwari. Budi. Budi chumba kiti. Vuka man. Vuka. Si henge le njari. Please man. Vuka. Ule. Ay, suka. Nakhali la rincha. Budi, vuka, si henge le inchare. Hey, wewe. Wayazi kuti wahamba? Ngixolele. Yenza kuvalelisa. Malume. Ngixoleleni tu. Ngixolele. Baba wamasimba ngene mina. Skizamsa. No, South Africa. Hey, bekala. Malume. Wabona le maspeksi lawo? Yeah. Azabuka. Sukuma, yena. Shara pansi. Estudio sakini le. Ipa. Le maspeksi. Hakuna kukorela la. Futi, ungane busy malume yako. Ungakakipi le 8 million. Malume. Ipa. Ipeli. Anyway, wazi nimpema ngesikhathi sakho manje. Futhi, nawe vuka man. Isikhathi sokuhenga le njale. Please, iza. Mulethela. Wena. Izwa mfana yakini. Izwa kuti malume itini. Malume ifuna 8 million.
finish and clear. Ya man. Yeah. Udlile nona. Wathi wena? Hey, uzanijulukisa manje. Wathi futhi manijuluka nanuka eh? Yeah. Please, tell me. Ipile 8 million. Nona udlile. Tula. Ibani. Ubani. Unono. Ulo mfazi wakhe le nje umfazi wakhe. Aw, yasala na egoli. Mina mufazi lento mafinyela kanje. Udlile. Uzokulahla ufile. Iza. Malume wami. Khulunya. Mama nitshela le 8 million. Hayi, washinda. Awubhekele nje. Nala mafinyela egolini impukane. Thatha imali yethu. Angeke ngisafinya. Angeke ngisobisa umfundisi angithandazela futhi. Ungasitsheli nemufundisi wadakile sonke isikhathi la. Khulunya mama. Khipha imali kuphela. Malume bhekana. Masingafuni unono. Uzoyikhipha le mali. Bhekana unono uzokhipha le mali ufile ma ungakhulumi kuthi ipi. uNkulunkulu baba. Uphi lo nono? Siyamfuna. Sifuna ukuthi akhiphe le mali. Angimazi malume ungilahlile wangixosha endlini wathatha yonke into. Anginaniksi. Awusamuyazi. Mara singamfuna malume. Uzomfuna kusitshela ukuthi singamthola kuphi nono. Angazi baba mara sobuza Awazi namhlanje. Yokudaliswayo, awazi namhlanje. Angithi ngakutshela. Ungixoshe emthethweni wakho yokudaliswayo. Angithi ngakutshela. Namba ngenzani emhlabeni. Hey, thatha imali 8 million yonke yayisha. Ungathi 8 million wena. Sodlala ilotho futhi. Ngicabanga ukuthi Christmas is every day yokudaliswayo. Kanile le mali yahawula namafinyela agcwele impukane shit. Sodlala umchina ke. Bhekana. Sodlala umchina. Machina, maloto aniwayazi. Mina ngifuna 8 million yebhuti yakithi kuphela. Baba, tshela umalume kukuvu yakwazi. Ungazongitshela amasimba uyangizwa. Lento ekhulumayo udodi nje uyezwa msotovitsho. Uyangizwa msotovitsho. Ya. Wayizwa bhuti yami ukuthi ithini? Wayizwa. Ithi msotovitsho. Wabona? Hey, nakumuntu lo wasifazanisa. Asikune iza hlala phansi. Udule uthi thu. Oh, come in. Ngangena mntana. Oh, danke siyabonga. Ya, siyabonga kodwa ingi. Ya, wabe kanjani? Hawu mama laphulele khona ngicela ungibheke nami. Hawu mama laphulele khona ngicela ungibheke nami. Ngicela ngiphuze kodwa. Khali. Kodwa. Futhi asike siphumele ngaphandle sesokanga. Oh ya. Ngisakhuluma vebahleba ngathi abondaba bathi ngingafela njani ngilifala umathama uthi ngibahlile isiko lami wena usaphila bushaya isifuba Base bemhluphe kakhulu mahluphuthi. Wakhumbula ukuthi kambe ukhona upoison wayewuphethe lapha esikhomeni sakhe. Wavele wabona iqhinga ukuthi kungcono bathelele lapha kulesiphuzo ababesiphuza ukuze bathitheke mhlawumbe besangane noma benzeke kabi. udla phansi angisakhulumi vebahleba ngathi Uyangizwa na. Laphulele khona. Ya, cabanga ukuthi ngizobulala
cabanga ukuthi uzobulala ba ngayo lake ngayo usatha yoshit usatha khohlakele jayela kabe Badlisa amakakhe empisi. Ubalekile. Ya. Ubalekile. Asibaleka phela phela bazovuka. Hayi ngikhona manje. Abathelela iphirimi manje bahambe labantu manje. Ashisa umfana wami. Hey! Nimenza umfana wami. Asibaleka. Lapho bakho. Yiyona nje. Hey, dog. Hey, Ya, you shit. fucking bastard. Nimenza umfana wami. Ya. Bana brabet. Ubayeza. God. Hey! Chapana. Hey! Hey! Azovuka asabe. Ufesi wayemkhonza kakhulu uMadluphuthu. Wamthatha-ke wayohlala naye kwakhe ahluke kule nhlupheko wayekuyo. Asabe. Ungathula umfana wami uhlala nami manje. Uyezwa? Bazonya. Bazonya ngempela. Zukulu. Kwenzakala. Mamjiji. Ubekhala. Shukata. Mama Gigi. Kwenzakala. Mama Gigi. Ungizele papa. Oh. No. Jalani. Kwenzakala. Oh Madluphuthu. Buka manje. Isibulala isincinci namakhulu face. Buka manje. Umfethu uthunjani. Wazi mina mamjiji. Aniyazi litho. Nigcina niziphuzela cold drink. Kusuka lapho. Senimangala manje. Manje njengoba wasivusa. Nibona mfowethu. Alimele kanje. Nami nikudumbile kanje. Madluphuthu. Look bloody shit. Shut up, mama. Look bloody shit. Shut up, mama. You bloody rubbish. Shut up, mama. What's wrong? Tobo. What's today? Tobo. What's on? Shut up, mama. Namakona. Shut up, mama. Apula yonke. Shut up, mama. Ate pumata spini. Shut up, mama. Asanye. Shut up, mama yako. Ay. Ningo katase. Iskanse ukuthi simpolisi. Usisinoba. Yeah. Bakasanye. Tobo. Tobo. Shut up, mama. Asanye wethu. Shut up, mama. Isasanye. Shut up, mama. Nawena nasiduza. Shut up, mama. Simaka. Shut up, mama. Size. Shut up, mama.
Gigi. Ya, umsebenzi yakhe. Funa ukuyibona isebenza. Hayi, ungahlupeki wona mfowethu yakhe izobashaya. Ngiyakuyazi umsebenzi malala kahle. Izobashaya. Asiyazi. Njengoba uMamthithi washilo ukuthi uMadluphuthu uzohlangana, uFethi wabona ngempela ukuthi khona kwakungasacacanga lapho kuMadluphuthu. Wayesecabanga ukuthi ngcono amthathe amuse esibhedlela. Angifuni mina-ke ilimi leli yangiyonyozela Inkomo le. yangiyonyozela Inyama yenkomo. hayi ilimi lanje angifuni Hayi inyama yenkomo le. Askisi. Oh, mfana mawo, Madluphuthu. Kwami la musa. Madluphuthu. Mfana mawo. Yini mara. Tala phansi. Ungaphuthelwa-ke mbukeli ukusithola esiqeshini esilandelayo ukuze uzibonele ukuthi ugcinelaphi uMadluphuthu uma sesesibhedlela sezinhlanya.